Sosheshe mfathengana sesibona eshashazwa ngathi unake indida naye efike bekhona. Umlungisi welakho waveza ukuthi uPhalo Mthakathi wanikeza imali engango-3 million. We guess lo mali kwakuyimali yokuthi phela bayeka amamashi. We think so. But right now uPhalo Mthakathi uthini? Uthi amamashi ayaqhubeka abantu bokufika bazohamba abahambe. As we speak basendleleni yeGoli bayokhuluma nenkampani ekuyiyona evikela abantu bokufika. Inkampani ezona abantu baseLimpopo zama-security. Ukuthi abathi kuphela bangavimbeli abantu belwela izwe. Basebenzisana abantu bokufika ngoba abantu bokufika bazohamba. This is so confusing. Obuthawa. Uma kunjalo kanti lo 3 million owani kahle kahle. Asisho ukuthi akawuthola ngasazi nathi kodwa into esuke idida ukuthi okwani ngalo 3 million mangeve ukuthi kwakumisa ukuthi hayi abantu bokuhamba bangahanjiswa like mhlambe ngokwakho wena ukucabanga nento econfuse abantu abaningi ukuthi kahle kahle lo 3 million ekhombe ngayo kahle kahle kwaku1. Because I guess umere wotro no tsindoda bambani la niyake lento niyenzayo yabo. So it's a little bit tricky. Maybe ukhona la mhlambe ongaba nolwazi lokuthi lo 3 million and kwabo wana kunti iqhubeka and right now into iyaqhubeka. Phalo Mthakathi use under i-foundation yakhe suthi akasekho kwi-Marsh and Marsh so insizwa nomsiza development. Okay, yeah, so lento eyona ithakuyona into elula sesimuze nawo Phalo Mthakathi ethi vele kube ne-political party eyona. So now siyabona manje ukuthi lento eyunit ayilula njengoba naye senomsiza nomsizo yabo esingasho ukuthi umbono omubi futhi nalo ngoba phela uma kuukuthi kunenkinga ekhaya likhulu fa wenze njani fa hlale phasi angayilwi lempi abantu bokufila noma fanele azame enye indlela. Yes, kumele azame enye indlela yabo uma kuthi ababoni ngaso le yabo omnye umuntu angasho ukuthi hawo yabo angambiza ngokuthi hayi he is riding that wave ngoba siyabona manje ngathi lento ya7 na usefome yakhe yabo omnye angasho kanjalo yabo but ke at the end of the day akuthola amali mhlamba sazi